Angiyakhumbula kodwa mina lalela kanjani inamba yami ngithole kanjani uyakhumbula phone ngiyabonga Nkosi yami ziphuma ngiyabonga Nkosi yami Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba sine guest today, it means ikhona lento angasayiqondi kahle kwi relationship yakhe nopheseni wakhe, kodwa ke uzosichazela kabanzi ukuthi why la ekhaya namhlanje. So ke sike sizothi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo njani? Ngiphilile wena njani? Ngiyaphila sisi. Ngicela ukwazi igama nesibongo, negama lendawo okhulele kuyona noma ke ngathi uhlala kuyona manje. Hayi mina sesiwami igama nguNkosi Ngiphile okwamkhungu Sodikala ngonqumela. Ngihlala eMlazi manje. Yebo ngikhulele eBhulwa. Okay, eBhulwa. Suka ngiqhamuka eBhulwa sisi. Oh, okay. So, ngicela sivele sihlale nje phezulu kodaba, ungichazele ukuthi wena nomuntu wakho nahlangana kwakumuphi unyaka, nihlanganela endaweni kanjani, kwenze njani? Umuntu wami kahle kahle sahlangana naye emakhaya sisi, khona leBhulwa la ngikhulele khona. Okay. Sikhule vele ndawonye, sahlangana nje esitolo ngangiyothenga nje ngikhumbula kahle. Yangichaza intokazi ngase ngiyibika. Mina kahle kahle sesangiloyo ngiyalena le ngihlala nje uDabini. Ulinda 12 unyweni kanti awulindi bad. Ngase ngiyibika nje kwakuthi kwanzimana. Kodwa ke wagcina kushelela ngoba phela ngizange give up. Into omifuna yes umuntu omifuna uyayilwela. Benza sure ukuthi ayilwela. Yes so hayi kwalunga ke sathandana naye umuntu wami sikhula nje sifunda naye grade 7. Right? Yes. Ufuna grade 7 awusunentombi? Bo uyadlala wena. Economics. So lapho ngalezo sigaba u2015 yabo. Okay. Hayi sithandane futhi kamnandi sambe nje hayi siyabuka nasezweni into yethu nje iqondile yabo usofa silahlana. Ngiyamthanda futhi yabo naye ngithanda uyazi-ke na ukuthi uthando melisavutha kanjani yabo. Iqala inkinga siqede umatric sobabili because mina futhi umuntu wathatha ubudongo bakhe. Understand? Ila nto futhi eyenza ukuthi uthando liqine futhi between us understand. Siqede umatric it was 2020 if I'm not mistaken yabo. So uyazi-ke na ukuthi impilo iba kanjani-ke mase ngiqede umatric kube nzima nokuthola ikole kodwa siwafaka ama-application. Kahle kahle mina naye usova silahlana umuntu esingesiphinde sihlukaniswe yilutho yabo. Kukuthi yena athole isikole nenye intombazane omakhelwane wami understand. Intombazane lena ifana nosisi wami kumina ngoba abantu bakubo nabasekhaya bazwana understand. Siyazwana nje naye yabo. Ukuthi naye yazwana sihlangane nje iphani nendawo kuyithi understand. Yes. Cause yazwana naye. Bathola isikole eNelson Mandela eThekwini understand. Bahambe bobabili. Mina ngihlale cause mina isikole yabo nami ngisafakile ama-application ukuthi izinto engilungile saqondananga yabo. Bathola isikole bahamba bobabili ke. Sembisane-ke phela ukuthi-ke njengoba sekuzobe i-long distance relationship kumele sizame ukuthi sibonane nangitshela ukuthi awucabanga ukuthi uzoba ngale free ngalezi ikhathi ya naku-WhatsApp phela simele siphendulane yabo kungabi khona something ezoshintsha manje just because you so far away from me understand. Yes uyazi-ke nakuye kuthembisana-ke kahle sithembisane kumihagi tears of joy yabo phela manje seyahamba sekubuhlungu futhi hayi bahambe futhi kodwa manje uhamba vele ngiyamthanda futhi nginethemba ukuthi umuntu wami never change uzoyiphatha kahle uyazi ukuthi nana isisuka phi yabo into engishoyo and futhi okunye ke like we've been through a lot naye understand because if I remember there was a day lapho khona ngisanda besanda kuthola ukuthi ngibreakile bamtshela ukuthi akabuyele la iphuma khona yabo bafika ekhaya la kumina yabo and ngingangena lutho yabo because nami ngisabheka ekhaya kumele ukuthi ngimfihle manje because nami ngihlala nginendli engaphandle ngimfihle yabo ngizamele yena for mina ngoba kuba bengafuni lutho yabo ngazama kumele ukuthi lapho ngidrop esikoleni yabo ngihambe kuyoshaya isicapha because manje kumele sidle sobabili la yabo yena aqhubeke efunda ngoba vele siyazi ukuthi into esihlanganisa sobabili yabo izo benefits from yona one day understand. Hayi kwanzima sisi kwanzima but ngikhona ngisho ukuthi hayi no ngeke ngize ngimlahle mina umuntu wami yabo. Kokuthi ke emndeni buya xola ke abuyele kodwa nje lokho into engasoze ngayikhohlwa one of the things esadlula kuzona understand. So okay afike ke esikoleni ke
asenze futhi isikhathi sami sikwazi ukubonana yabo me-free sikhulumana ku-WhatsApp ngiphendule mengimfonela ngiyamthola yabo umuntu wami nje angakafili ukuthi khona umuntu yabo akekho understand sa right zithi izinto I think it was last year June understand kube khona ama changes nje umuntu online kodwa manje angiphendula yabo ngiyabona ukuthi online yabo and futhi WhatsApp wami ke yabo laba WhatsApp manje ukuthi if someone is online izovida ni pop up message qenqeng yabo someone is online and futhi mina ngihlezi ngadeni ukuthi nabo online yabo akaphendula umuntu siyaqala manje wangishintshela kwesinye isikhathi uzophendula late yabo kodwa manje sasiphendulana fast nje na kodwa ngibe ngiyiduduzo zami mhlawumbe i-data usayibona kodwa zakhe angisayibona i-data zakhe yabo ngisayibona i-data zakhe kusangcono in terms of i-data akangihide yabo so mase ngithi ngiyamfonela senginongamtholi nje yabo ngesikhathi engazi kahle ukuthi ufree ngase understand senginongamtholi hayibo sekuningi nje okushintshayo nje manje ngisunderstand ukuthi kwenzakalani ingiphathe kabuhlungu le nto le ngoba manje phela ngiyamthanda lo muntu and futhi I feel like imizwa yami ngi-investe kakhulu kuyena understand nezinto esezidlule kuzona ke yabo nama expectations amaningi yabo so ingwarishe le nto leyo ngandlela ukuthi ngize ngikhuluma nentombazane le engade ngitshela ngayo ukuthi umakhelwane ahamba yes ukuthi kwenzakalani manje sengiqala ukukhathazeka usibani siyangishintshela yabo no ngiphathe kabuhlungu irespond ngitshela yena ukuthi yena makasazwana usibani ngoba manje usibani sihamba nabanye abantu and futhi nayo siyamshintshela akasenzi ngendlela nabo abafika beyiyona seyomunye umuntu nje yabo so ngiphathe kabuhlungu ngoba mina lokho mengingakwazi naye mengazi angitshele lo ukuthi akasazwana nalo sisi lo yabo ngibuyele kuyena yabo ngimtshela ukuthi yazi indaba no asho nokunye ukuthi engathi futhi sekhona uguy asesondelene naye seclose naye uguy lo close naye umuntu oshayela imoto staff yabantwana bakhona le race you understand ya nje imoto nje yakhona yala eNelson Mandela campus ihambisa abafundi to ama race angazi kodwa nje imoto yakhona you understand so ingiphatha kabuhlungu lento ukuthi awusekhona umuntu futhi wesilisa oclose kulo umuntu wami yabo esinama worries amaningi vele mina ngenza i-setup ukuthi mina nasihlangane sikwazi ukuthi sikhulume because manje sengifuna ukuyibonela mina ukuthi are there any changes engakwazi ukudiscover mina in person you understand sihlangane nangempela nabo thatha ihaki yabo kube right nje kodwa futhi nakhona masihlangana ngiyabona nje ukuthi yazi umuntu akaseyena yabona nje mesasijobula sihlangana akajabulelanga nokukubona angajabuleli angathini angisho ukuthi akajabulelanga but mina indlela engibona ngayo akasenje ngasekuqaleni yabo akabonakala njengomuntu ojabuleli umuntu ekade amgcina umthandayo like nje kuyena everything is normal yabo and I was like I know it's fine ngingaze ngoverthink nami mhlawumbe ikhathalele or something yabo sihlaleke yabo sihlale omnandi ngicela ngiboleke ifoni yakhe yabo angene WhatsApp no everything is fine WhatsApp ngene Facebook everything is fine understand until ngize ngene ethombeni yabo ethombeni mengifika khona nakhona everything is fine kodwa manje kunale sithombe lesekugcineni you understand angazi noma wakhohla ukusidelete sona kodwa nje sikhona sona isona futhi esaqala zonke inkingi yabo iselfie yomuntu wesilisa naye babambene nje kuphethwe yabo khona lezi impahla lezi zako McDonald's lezi zifaka ama drink yabo yabona nje ukuthi kujajuliwe la and manje lo muntu mengimbuka akekho umuntu wakubo onje ngiyabaza abantu bakubo njengoba kuthiwa ukuthi kade yabo ngikudla naye ubhuti lo lutho awumazi angimazi lo bhuti lo yabo ngambuzi yena fast ngithathe lesithombe ngisifode lokho kuza ku WhatsApp wami yabo because ngisafuna nje ukuthola isikhathi kahle ngihlaziye kahle lento ngoba ngifuna ukubuza nale ngane futhi ukuthi sithini ubani manje lo muntu noma uyena nalo ngitshele ngayo ukuthi uclose kuyena yabo ngempela fast ngenze njalo ingane vele isho ukuthi esho lo sisi lo sengimbuza sengifike endlini ke esho ukuthi no uyena ke lo udriver lo mina ngimbone eshaya selfie na isithombeni yabo inkinga yabo I'm sure wancinza amakhwapha bo sasho amakhwapha ongathini lezi yahlukana because manje yabo into ebhlungu kakhulu nasisi ukuthi I never thought she will ever change on me understand ngendlela yakhe ngimthanda ngana indlela yakhe ngimthemba ngayo yabo khona le ukuthemba umuntu uze uye ngale ungazi ucabanga umbona nomuntu esilisa emqondweni wakho yabo imagine or something understand kwabhlungu athi inhliziyo izoma yabo because umqondweni automatically umqondo usungitshelile vele ukuthi abathandana isijumpile yabo sekonakele vele yabo okay then ngenze njani okay ngibuyele khona ngenze ukuthi manje ngitshele le ntombazane le
elokhuzile ngitshelile ukuthi kukanje ukuthi acela izama ukutholela inamba yalo mjitha lo. Yes ngoba manje ngifuna ukukhuluma naye mina yabo sibonane njengamadoda sixazulule lento ngoba manje vele singitwistekile vele ngisekho right. Hayi angitshela ukuthi kuzoba nzima lokho kodwa uzozama ukuthi ayithole inamba yabo. Ngana ngempela enze njalo ke ahambe kuphele insuku nami ngicike ukuthi manje isikhathi eside kwazi seside isikhathi kanti wena lento le yangidladente uyacabanga ukuthi nje even ngisho ubuthongo ngithola kanzima kanjani ngicabanga lento ukuthi sekhona umuntu ongishaya imva kwendlela yabo kulomuntu lengimthemba kangaka eyibo engiyibona ngikude kangaka naye you understand into engisho yes hey ayitholi inamba finally sis yabo ha detective ayitholi inamba detective awuyitholile inamba anongisendele wena ngisho uthi hayi ziyakhala same time ngingapolisi maseke ngifonele umjitsi yabo ayibami hello hawu hey bo ingcwele ngempela le nami ngidile ngithi uyazi ukukhuluma nobani mfethu athi angazi yethi hayi khuluma nomuntu kasibani yabo ngiyacela ukuthi ngikubone lapha sengifuna ukuthi ngimenzele izinto zibe clear noma futhi ngizwe ukuthi yabo uzongiphendula thini avela thenge ngize ngiyenze leyo nto mina yabo kufanele ucingo yabo ngumuntu hayi no there is something khona there is something yazi angiphendule kanje yabo cha unamanga lo uzongithola hambe ngisuke le ngiye lapha yakhona esikoleni futhi sengibuye kwesibili manje la yabo ngizocuthela le ndoda ke mina ukuthi manje sengifuna ukuthi ngiyiboneke mina manje yabo ayingatholakala singizame uyilokhuza ayingatholakala even ngisho uqondana kwekhathi hayi ngayithola noma ngiyibona from distance yabo ingekho indlela ukuthi manje ngizohamba ukuthi ngekuyona yabo ngibuyele emuva nakhona ngiyibuze ngiyiphendwa ngaphakathi uthi right into engiyenzayo manje ngathi ngiyahlanya ekhanda kunzima ikhanda lami laphithana whereas lo muntu lo mnikazi wendaba yena wazi ukuthi nje it is fine because angizange ngitshengise le side ukuthi yabo there is something yabo into engishona hayi ingibalekele nje kuphela ngiyifonele futhi angene ku-WhatsApp shama voice note ndoda ngifuna sihlangane mina nawe yabo sikhulume lento le ngoba manje amadoda iyabekwa ukuze ikhulume singaze sihlangane ngezinye insuku mase kwenzeka okurong ngoba manje mina ngifuna sikhulume manje zingidini kodwa ngifuna sikhulume lento ngoba lo muntu wami yabo uthini lapha ku-WhatsApp nakhona ngiphendula uyalo yabo amanye message akawaphenduli kodwa nje uyalo umuntu wena kanjani wena ungijwayela kabi wena yabo lwela intombi nani yabo manje vele nami sengibonile ukuthi hayi ziyakhala la no bathandana labantu yabo until ngize ngibhaleleke abantu bala ekhaya ngokuthi bangitholele le ndoda le okay simtholile ubhuti akazi kodwa ukuthi wena ubhalile kusho kodwa uvumile shem ukuza uvumile so angazi uma ngamlanda yini ukuthi nikwazi ukukhulumisana nibonana umlanda sisi umlanda sisi ngoba phela njoba ngitshela nje ukuthi kade ngifuna le ndoda ukuyibona ke nje ngifuna kabi ukuyibona kulungile ngicela sondelene Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke ubafo uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba ukuthi ngenzeka akwazi ukuthi asiphendule yonke imibuzo esingase sifise ukuthi simbuze yona. So ke asike sibuke ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani sis? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo sakho but. Isibongo uGcwensa igama uKhanyisani sis. Okay, ubuya kuphi ukuhlala? Angibuya Eastern Cape. All right. Uyamazi ukuthi ngihlala naye? Hayi angimazi. Uyaqala ubona nje. Ngiqala umbona. Mawuzwa kuthiwa ubizele ukuhlelo elithi ngifuna nomuntu wami. And then jikijiki khona ubhuti ongamazi. Ufika nemqondweni wakho. Kuningi ufika mina kufika ukuthi khona nje umuntu owangifonela mhlawumbe ngase kube uyena ngoba uhlelo lisimfunana umuntu wami angazi mhlawumbe uzoye ngize nje sisi wami. Okay. Ngicela nje umnezi isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufuna ukuthini kuwena. Yes. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Ya ndoda. Buti yaphila. Ya. Yaphila. Mina ngumgosi igama lami, Nkosi ngiphila. Yabo? Ya. Kahle nje, yabo nje ukuthi awazi ukuthi ubizweleni la. Ngifuna ukwazi ngane yakwethu, ngajabula. Usenze ilimi. Kanjani manje? Ngifuna ukwazi ukuthi ngibizweleni lana senginenza ilimi afuthi. Kahle yini ngibizele wena bafa ngizwe nalo uchaza. Yabona, uyakhumbula ngikufonela. Ngikutshela ukuthi ukhuluma nomuntu anosipho ngifuna sihlangane ngiyakhumbula kodwa mina cha lalela kanjani inamba yami ngithole kanjani uyakhumbula phone ngiyakhumbula
Oh, ngiyabonga. Hawu Nkosi yami. Ziphuma? Oh, ngiyabonga. Nkosi yami. Ubaba uNdlela ke ungipha amablomu ngathi anamashankushanku phakathi. Hey! Ukhulukhulu wami emsebenzini. Ake sho mengixoshwa ke anokwazi ukuthi ngixoshelwane. Injabulo yami. Ngiyabona kodwa bafethu ukuthi umuntu besifazane baphathwa kanjani. Ngiyabona kodwa. Hayi lapho umzimenzela nje bo. Owakho muphi? Lo wami lo nginayo. Ngicela ungibambele, ngicela ungibekele Yabonga. Ngizilinda uba umuntu wakho bafo wongifonelelayo. Yazi kahle kahle. Ngiyaxolisa ukuniphazamisa, ngiyacela nje. Shuthi mina ngisilima mina la. Yabo. Wena ngiyakubiza ubhede uzongitshela Masimba washola. Masimba manje baba. Baba mnandi baba. Hey, wafuna. Ciao, Nes. Yezo. Yewon, ngithola. You're not spread. You're not spread. You're not spread. You're not spread. Ngicela kabi, yazi. Ungijwayeli kabi, yazi. Ungijwayeli kabi, yazi. Thola bakuthola kabi. Ungijwayeli. Into amafuna ukulalela wena. Inkosi wakhe phela lo. Ngikholisela bana moke wena. Into amafuna ukulalela, spread. Into amafuna ukulalela. Umshayi. Into amafuna ukulalela. Into amafuna ukulalela. Wakhe. Into amafuna ukulalela wena. Eh wena. Wena. Azi uma ngiphethe isiphumi sami ngikusaza ekhanda wena. Ushaya bani? Siyaxolisa kakhulu Nkosi yami umoya uphakame kwaba ngaphezulu kwamandla. So sincengene sehlisa umoya but ngiyathemba ukuthi mase siqhubeke manje mhlambe ikhona inqubela phambili ezotholakala. So bafo ubusachaza ke wena nomuntu wakho ithini into mhlambe umbona unesasa elihle kanye naye noma since usuzwile ubhudi ngala ukuthi hayibo. Mina sisiwami sasa ngibona eqhakazile lilihle ecwebecwebe nje. Ngoba futhi okunzima kakhulu ke ngengisasho ukuthi umuntu wakhe ufethu sengasho ukuthi umuntu wami ingoduso yami nkosikazi wami kusasa ngoba khona ingane angiphathele yona mfethu. Ingane Yini? Ukhulele lo, ngikhulele ingane yami. Ina 2 months. Hayi beyona siphele beyona msulweni. Hayibo. Ingane. Yena msulweni nje. Angisali mina baba. Chance manje owami. Njalo bani uMasimba umuntu wami wena. Ulele umuntu wami wena. Ulele umuntu wami. Eyibo baba. Sina ngalezi igora zakho nje lezo ngeke unasigora wena. Ukuthola nini lokho? Ngiyasho ukuthi ina 2 months bafo. Wena uthi umuntu wakho yini ezokwenza ukuthi manje ngesikhathi kize ngihlangane nawe mina sokhuluma nawe indaba ungavuma usihlangane. Yini sekhuluma? Uzongitshela ngane efonini. Ulobolile lapha? Ulobolile. Uzaba lo. Uhlawulile lapha. Uzaba lo. Ibafo. Uzaba lo isihlamba. Uzaba lo isihlamba. Uzaba lo isihlamba. Ulobolile lapha? Wenzeni lapha na yini wayenza? Wahamba nomntombi nje formahala. Kodwa uzotshela umuntu wakho. Wena manje wena ngizongitshela lo Masimba wena yes. Ngizongitshela lo Masimba wena. Angisabisi baba. Ungeke na ngizombothi uthini? Ngizombothi uthini? Angisabisi mina baba. Khuleka nje umuntu wakho. Yabona sisi mina manje yabona sisi manizobulala umuntu uzoshaya ikhanda le nje. Bafo kulungile. Ukushaya ikhanda wena ngazi uphuma kuphi mina? Uzwile ukuthi uphuma kuphi? Ngiyamthanda lo muntu uzobulala mina. Wena lalela umuntu wendoda. Uyangazi umsuka kuphi nalo muntu? Uyangazi umsuka. Angikwazi manje ukuthi isiqhangqwa engakho lo muntu. Siqhangqwa. Akuhambile lo muntu lona. Hayi wena ngitshela phela siyaphuma la uzobona wena. Siyaphuma la uzobona wena. Usafuna ukuqhubeka naye uthandana naye sisi? Noma so right? Ithini into? Hayi. Ngiyabona sisi. Ngiyamthanda lo muntu lana. Angizi ngitshela ngathi ngiyamthanda lo muntu lana. Angazi ukuthi ngiphendule kanjani lo mbuzo. Le Masimba umuntu nje bese khuluma lento le ngizokwenza njani ke manje ngoba usemithi manje. Umuntu wakho. Usemithi manje uzokwenza njani? Mangane yami lo wana mfethu. Kazwanzibi ikhona indlela ukuthi singamfonela. Ngamfonele. Akamfonele yena. Afonele ubani Masihlamba? Ufonele ubani? Ungijwayela kabi wena. Ngidubule wena. Ngimfonele mina. Ngimfonele mina. Cha bese ngesimfone ngefoni yakho. Oh. Uyathi ngicela ukuzwa ngomuntu obhalile ku show uyathanda ukuthi afonele. Yebo wafonela.
Ngiyafisa ukuthi ayikhulumele yena la. Ayifakazele ngoba mina sesangikholwa le nto. Ukuthi umithi angikho wena uyaphupha wena. Uyaphupha wena. Sukuphuphulela umithisa umuntu wami. Ngamithisa stage kanje obunje wena. Umalambani unje wena stage wena. Ujwayela ka. Osikazi lwana bafo future wife leyana phehla lami. Uphinde into esho? Uphinde. Ngiyacela ukuthi sina ngalezi khora zakho utshela uzobona wena. Mhlawumbe ubhizi nje la ikhona. Hayi baba, khona uzokucacisa yazi. Mfise kuyo. Ngoba akayiphendula ifoni ngicela siphinde simzame futhi. Asiphathi le. Yaphela kunjani? How? Ukhuluma noSiyanda yazi khona usisi ushiye ifoni yakhe ngalo mhlawumbe udinga yena mengithi ngisomshela ifoni yakhe la Eddington. Eddington, Eddington. Ya ukhohlwe ifoni yakhe la requestini. Mengithi ngiyala kuma security manje. Oh, upha loy? Yebo upha ma. Okay, kulungile. Ngicela ukulungile ngisho. So sizoyithola ama security sithi sifuna isecurity la kabani sibonga. Iyo ngizofika ngikutshela ngizobuyela kuwena manje because ngizobuza isibongo sa. No, imina uzofona because mhlambe ine password leyo phone angazi. Kodwa ngizofona kungesikhathi singakanani. Okay ma. Ngiyabonga kakhulu. Okay ngiyabonga ma. Yo, ushiye kwa phone. Hayi. Mayethu se-Eddington, e-Eddington sonke siyazi ukuthi isibhedlela esine clinic eceleni. So yeah, angazi kodwa ke angazi. Yabona bafisa ngikhuluma. Efusekho wena mahlaba ngeke wena uthule wena. Yes umuntu wami. Usise utshela umuntu athule lo muntu. Utshela umuntu athule manje umcaphula ngempela mina uthule wena sinini. Ingane yami lo muntu bafo. Decide ukwenza kanjani manje singamtholi. Inhliziyo yakho nje futhi umtshela ukuthi hayi imashile yakho. Benivele niplanile umntwana noma thuke kwenzeka? Hayi kuzenzakalile ukuthi ngivuma umdali mama. Oh okay. So mawubona ubafo enza ephatheka ngalolu hlobo kufika nenhlizweni yakho. Mina ngisathuthwe yinalo ukuthi lo mlakaza ngitshela ukuthi mina nomuntu yabo. Akaze zasho? Hayi, saqhama nje washo ukuthi benomuntu emakhaya. Hayi ukuthi usanomuntu. Wayenomuntu emakhaya. So ngokwakho wena umthole single? Yeah, ngasho ukuthi usingile mina mama. Si decide ukuthi kwenzeke kanjani? Yini enye elandelayo kuswa manje kuyaphambili? Mina sesiwami ngimisele ngalo muntu lowana. Efusekho yasosangana unesinigma wena. Yes, futhi mina sikhandi naye. Yes, kwale ngane leyo efusekho wena man. Ngikuhlanyela wena. Phambi kwabazali beba bebambisene. Umisele ngumuntu waba, Angithi ngiyakutshela ukuthi lo muntu wami sukela nini? Lo muntu lo more than 10 years nasithandana man. Wena ufike manje wena. Sekuyipast leyo. Manje sikhuluma ngento ekhona manje. Ungiphethe ingane yami la muntu. Yabona. Ufuna simlwele yini? Hayi angibona lawa amandla kodwa amandla bafo mawuthi sifuna siya khona singaya khona. Singaya baba. Ngangifikisa nje ngamandla sayi. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ugcine ngokufika, ngiyabonga ukuthi usihloniphe. Thank you so much. Sesikutholile besikade sikudinga vele ngiyabonga kakhulu. Ngiyacela ukuthi umkhululekise ubhuti. Mbuya lapha ekhaya kuyacaca ngazothi isimo sinjena ke. And yo shem angazi. Inhliziyo ngala kubhuti I'm sure iphukile and mhlamba akazohila manje. And sesizona ezinye indaba engaphezulu engicabanga ukuthi besingazilindelanga sidalo. But ke ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye.
bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunini uzama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo-ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali ukuze uthole le khombo-ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku-062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena uma ufaka i-order noma ngabe kuphi magumba manomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.